Anginibingelele babukele ekuseni, ngiyanibingelela enhla nasezansi umhlaba wonke ney'nkalo zonke kuwuLesithathu. Ngithi nje vukani kahle njengoba namhlanje kuwuLesithathu. Wonke umuntu osebenzayo abasey'bhedlela baphephe, abaya ey'nkantolo, hhayi phela nkosi yami, abaya noma ngabe kuthiwa uyakuphi la ungajabule khona. Ngithi nivuke kahle. Ngifuna ukuthi-ke ngomhla ka-7, ngomhla ka-26 and 27 ngizobe ngilapha enumber 7 ekuphumuleni laphana e-Cape Town, eDanon. Ngizobe ngikhona lapho ngomhla ka-26 and 27. Ngifisa phela wonke umuntu ofuna udokotela akasondele. Ngifuna ukuthi phela wonke umuntu ofuna noma ngabe yini ejulile, sheshe ushayele le nombolo uthi 073 219 664 ungitshele ngisela. Uyabona ukuthi ngiphuma la ehlathini khona bengizokuthatha. Njengoba ngiphuma nje la ehlathini khona bengizokuthatha, kade ngikuthathela abazayo namhlanje. Khona bengizokulanda la namanje nawe kungaba kuhle uma ungasho nje usheshe usho kusakhanya uthi dokotela, yazi ukuthi njengoba uza la eDanon ngicela ukuthi ungiphathele u1 no2 no3 ngizokwazi ukuthi ngikuphathele. Engifuna ukukusho-ke sengizogcina. Njengoba sengizogcina nje engifuna ukukusho, nansi indaba enkulu, sengize ngaphumelela ukuthi ikhandeke. Le product yami le uhlikihla ngayo la kusuke kubuhlungu khona. Le product yami ngabe isisu siyavuvukala, ngabe iy'nyawo ziyavuvukala, uyayihlikihla lapho strictly entambama, noma futhi mhlampe emzimbeni uzwa hlobo luni le pain, uvele uyithele nje la kuwena esandleni bese uyayikhotha, bese uphuza amanzi ashisayo khona izosheshe idissolve la emzimbeni wakho, uzokwazi nawe ubona ukuthi yini oyidlile, yini futhi oyitholile lapha kudokotela. Le product-ke yami ngendlela ejule ngakhona, ijule ukufa, uyithola kimi kuphela. Usayithola kimi kuphela, uyangifonela 073 219 664 ngizokwazi ukukuthumelela. Usayithola kimi kuphela noma engabe kuthiwa nkosi yami kubuhlungu kuphi, noma bekuthiwa kubuhlungu kuphi, noma bekuthiwa kunani, uvele nje uyi-apply, uyihlikihle khona lapho, uhlikihle. Noma bekuthiwa uzwa amapeyini ngapha, noma ngabe kuthiwa esiswini khona into ezikuhambayo awuzizwa, noma bekuthiwa emzimbeni khona okukuhambayo kuthi zinwayo umzimba wonke, ngaphandle nje ukuthi ufike kudokotela uvele uyithathe le product uyibekela esandleni uyikhothe. Noma ngabe kuthiwa uzwa luni uhlobo lobuhlungu, ivele yona bese iyiqondela ngqo lapho, ifike ukuthi yeyi kwenzakalani la, ngithunywa amadoda, ngithunywa umncwabo, kwenzakalani la, igugude. Lothi lishona la, lothi liphela iviki, wena uzobuza ukuthi hayi khona kwelulekile. Noma ngabe kuthiwa unama-operation emzimbeni awapholile kahle ngaphakathi, ifike ibhandishi ixoxe, isho ukuthi ngithunywa umncwabo, ifike ixoxe yenze zonke izinto engisuke ngiyithume yona. Ngiyafisa-ke zitholele, kodwa lapha eCape Town ngenhlanhla enkulu ngizobe ngiyiphethe le product yami uze uzofike uyithole. Uyayihlikihla nje, noma bekuthiwa unesenyelo esinjani, noma bekuthiwa umzimba uyayivuvukalela, noma bekuthiwa kwenzakala nje emzimbeni, hayi phela nabafowethu laba kuye kube ngikhulume. Njengoba ngiya eCape Town ngiyela-ke izinto ezinjengokuthi mhlawumpe ijinja awunakudla endlini, awazi uzodlani. That's why ngiza lapha eDanon. Number 2, mhlawumbe njengoba kuzophela inyanga awazi nokuthi uzorenta ngani. That's why ngiza lapha eDanon. Number 3, mhlawumbe ubishile, uyazi ubishile, uma ngithi ubishile ey'kweletini ubishile. That's why ngiza lapha eDanon. Number 4, mhlawumbe usuhlale nawe laphana ey'nkundleni zamatshala sewuzawusazi. Angisho ukuthi ngithini ngamatshala, kodwa nje usuhlale laphana kulokhu kuthiwa remind. That's why ngiza. Uyazi ukuthi that's why ngiza. Mhlawumbe nawe usuhambe sewuzawusafuni, sewubhadara abameli, nawe sewuzawusathandi. That's why phela ngiza.
That's why ngiza lapho number 7 ekuphumuleni eDanon. That's why ngiza lapho esasazana street. That's why ngiza. Mhlawumbe wena uhujwa left and right and center mawuhamba la endleleni usuze ucabanga ukuthi ngizoshona ngaphi. Hey bakithi hoyi awukababoni na. That's why ngiza man. Hawu. Ye izulu asitoli kwaphela. 073219 666 6664 izulu nje asitoliwa. Angazi kuthiwani ngesixhosa uma ufuna ukuthi izulu asitoliwe kodwa cishe ngoba singabenguni sonke. I think kusondelene niyangi-understand loud and clear mangisho lento engiyishoyo. And enye into ngiyafisa ukuthi njengoba ngiza lapha eDanon lapha ekuphumuleni emva kwase Shoprite njalo yabona iShoprite ngizemva kwakhona ke lapho. Ngiyafisa ukuthi if kuukuthi wena uzoza kumina uzongibona bhukisha phela ungishayela ubhuku uthi etotela nkosi yami. And njengoba ngiza laphana eDanon laphana number 7 ekuphumuleni ngiyafisa ukuthi wena if ufuna ukuza kimi ufuna ukungibona hayi phela bhukisha man bhukisha uthi etotela. Mina ubani wakabani ngomhla ka-26 nangomhla ka-27 loyo ngiyeza so that nami ngizokwazi ukuthi ngishiye phela igama lakho ngilixoxisile ukuthi hey khona utata ubani uthe ufisa ukuza azongibona ubhukha kanjani ngishayela le nombolo uthi 073 219 664 ushayele nje leyo nombolo leyo noma kanjani lizobanjwa yimi. Makuwukuthi-ke ufuna ilocation yakhona lapho shayela le nombolo uthi 071 051 9051 uthi hey man sizani ngipheni ilocation cha bazokupha niphile phela ngiyanithanda nonke enhla nasezantsi umhlaba wonke all over ngiyanithanda yazi nginithandisa okwemali bayo.